Asikubingelele mbukeli ngasekhaya kuzo zonke nje indawo la uzokwazi khona ukuthi ubukeke le video ebukele lonke Shenge umzwakhe weGeshenge TV media khona ke insizwa la engihamba nazo zonke zichaze ukuthi ke zingobani ke zisukaphi yini inhloso yazo nje ngoba zilansi uzakithi ngikubingelele ngikwamukele hle uzisho ubani wakabani kuphi. Hayi ngibingelele kuGeshenge TV nababukeli bonke cha ukwanele Dubazane lo okhulumayo abamaziyo amazinga ukuthi wagasi. Kulungile ohamba wedwa khona insizwa kithi. Yebo. Lo okhulumayo njengamanje nginibingelele babukeli nginibingelele nonke Olundi nginibingelele nonke kwiZululand district lo okhulumayo njengamanje uNdabenhlo kaMnyeza owaziwa ngekaPastor Andreas. Siyathokoza kakhulu siyazi ukuthi ke kunendumezulu ezobe ikhona ngomhla ka14 kuJune. Kwenzakalani? Kwanele awusithole sibeke kwenze njani kwenzakalani ngomhla ka14 June? Umhla ka14 June ke la kuzobe ne competition ezobe ikhona mayelana noingane ezimodelayo. So besifisa kakhulu ukuthi ekumodeleni kwengane abafisa ukumodela abangene bengalokhu behleli bedonseleke emuva. Abangena umuntu nomuntu akangene akalandela ipage lethu lapha uzothola ukuthi imininingwane ngidelela kanjani nakho lokho nalokho Mr. Geshenge. Ngizohle uzakithi awusithole sibeke mhlawumbe umuntu ofisa ukuba ingxenye wenza kanjani kungena ngemali kungena mahala kwenza kanjani? Laphana kunelokhuzana ikhona iflyer sesikhiphile uyangena ngemali imali ekujoyinwa ngayo u150 imali joining fee yakhona nama outfits abhaliwe laphana ukuthi outfit yokuqala imi kanjani yesibili yesithathu mathathe sewonke yebo ilokho indlela yokujoyina nje 150 uthumele isithombe sakho neage yakho abantu abangenayo abaneminyaka kusukela ku16 kuya ku29 ibona abantu abavumelekile ukuthi bejoyinele lo mncintiswano lo wokumodela. Wasiyazi ukuthi phela ukhona umuntu osuke onemhlaba oneminyaka ewu30 kuya phezulu kodwa use right ukuthi engakwazi ukwenza lithini ngayo nomhlaba kwamanje ngamhlobo nemhlaba okuzayo. Hayi lokho okuhlela kweminyaka yomuntu okwamanje sithe hayi ake sigcine ku29. Ngokulandelayo ngicabanga ukuthi la sosobe sesikwazi ukuvuleleka khona ngoba sisenzele ukuthi umcimbi uqale ube nesiqi sawo ube nesizinto sawo nje kuzokwenzeka nje ukwazi ukudonsa amehla abantu abaningi bekwazi ukuthi bewusupport ukuze ke ngokuzayo mase sivuleleka yonke iminyaka ethe ukuthi xaxa nengathe kuba mncenyana ingane bonke kube ukuthi wonke umuntu useyazi ukuthi ikhanjwa kanjani kule ndlela ekucathuzwa kufike kuphi mase sithi sinento ethile umuntu akwazi nje ukuthi kufanele ngenze njani kube lule. Kulungile hesamba hesophethe asibone lapho ukuthi akibo abazobe modela kuphela ngibone kukhona nabaculi futhi ithini into yeni ngabaculi. Abaculi ke abakhona kakhulukazi sibafakele lapha ukuthi bezonandisa iphinde futhi beyale intsha yakithi ngoba kahle inhloso yakhona ukuthi kuyale intsha ifunde ukuyiphatha ifunde ukuthi ifanele inakekele umzimba yayo inakekele ngisho nekusasa layo iyazi ukuthi iphethe ngaluphi uhlobo ngoba le mcimbi esizowenza kusona nje umcimbi ukuthi uphathe umuntu oyiphatha noma kanjani fanele kube umuntu ozaziyo oyicecwayo kuwona uma ezongenelela umuntu oyiphethe ngendlela ethile. So sandisa kakhulu ke lokho siqhubuzela lokho so abaculi bazonandisa bephinde beyale ingane intsha yakithi ukuthi Olundi akugcini mhlambe kuphela ngokuthi kube khona amabhola kudlalwa ibhola nenye la kwezinto ezidlalwa nje ama sport ahlukahlukene khona nalokhu okokumodela ngokuyigqaja ngomzimba. Mhlawumbe ukhona umuntu ongaphandle kweZululand district mhlawumbe othandayo mhlawumbe njengamanje nisafuna abangaphakathi kwizodishemaleni nongaphandle uvumela ungena ongaphandle okwamanje ongaphandle akavumeleki ukuthi angene sifuna ukubona kuqala ukuthi bangakanani abantu abanesasasa lomcimbi bangakanani futhi abantu abanesifiso sokwenza into efana nalela iZululand. Mhlawumbe ke nje ukumema ke sesiphetha ukumema nje abantu ukuthi umema wakho abantu ukumema abantu mhlasimbe ukuthi bebe khona kumcimbi futhi uzobe ukuphi futhi lo mcimbi futhi nini umcimbi lapho uzobe ukhona uzobe sePZ Hall lapha ngase park eceleni kwelokhuzana kwesakhiwo lesi iParliament lelikhulu uzobe unge14 June. Awusibe nesikhathi ukuthi uqala ngasikhatsini lindele ukuthi mhlawumbe lo mcimbi uphele ngasikhatsini.
Sizoqala lapha ngabo 10 ekseni sobe sesikwazi ukuthi singenise abantu ngaphakathi kube kuhleleka kahle indlela abazobe ihleli ngayo nangendlela abazobe kwenzeka ngayo ngaphakathi. So ngo10 kuyaqala umcimbi abantu bayangena ebese kuthi ke mhlawumbe ukulokhu uzeka kwawo kuphela kwawo ke kungadepend ekutheni ke ngoba awukwazi ukukala makuzomodela. Ngaze kube yilokho ukuthi izingane zithatha isikhathi esingakanani ngoba fanele uyinike sonke isikhathi ukuthi umuntu aliveze ikhono lakhe. So kuba lokho akubi nesikhathi esiqondile. Kodwa ke sona nje ukuthi mhlambe ngokuhlwa futhi akabe ubusuphelile. Mhlambe nithola kanjani abafuna ukuxhumana nani banithola kuphi kanjani? Uyasithola lapha ku TikTok @entertainment 1 ipage lethu lapho le company yethu esiposta khona zonke izinto. Uyasithola futhi under Facebook ku entertainment ikhona futhi na ku Mr Zululand lapho abantu abakwazi khona ukuphinde bevotele nezingane futhi siyatholakala nakulona lelo na ku WhatsApp ke bethu ke siyatholakala khona inamba yokuqala u066139 0649 siphinde singayisheshisi 066 139 0649. uthola ukuthi yebo bakithi inamba yesibili ithi 081 0964 533 081 0964 uyizweleke nawe ke mbukeli ke ngasekhaya kuthiwa ke intaka ke ibekeleke amazolo uze ke ungasali ke uze ungaphuthelwa ngabe uzomodela nabe nje unezizungu uze nawe nje uzobuka ukuthi ngabe kwenzakalani kanti uyazi nokusithola kwiGeshenge TV lapha kuyibheleke legazi uyazi futhi uthole khona zonke lezi inkulumo lezi ezikhona sibonga kakhulu ngesikhathi sakho nokuthi nje usinikeze indlebe yakho sethoza kakhulu.